mina nempilo yami ngizoyinikela ukuthi ngigxile kuye, ngifundiswe ngakhele, ngithandele yokwakhelwa ukuthi uma sekufika la isigaba sokuthi umuntu usakhelwe kuye usuke ngasakwazi yena ngokwakho ukwenza akuthandayo, elithi izwi lenkosi engikuthandayo angikwenzi kodwa lokho engikwenzayo ilokhu okufunwa uNkulunkulu. Ukuthula kubazalwane, la sosefika isikhathi la impilo yami, ingqondo yami isihlukile, esingama-teenagers silana, kufanele sinikele, sigxile kuNkulunkulu, sisondele kuye ngakho konke okwethu. Ukuthula kubazalwane, bazalwane, nje ifakazi engizoba nabo sizoba laphana kuTimothewu chapter 6 uverse 20. Izinto elilodwa bazalwane ukufakaza egameni likaJesu. Amen. Timothewu chapter 6 oqala chapter 6 verse 20. Ngiyamthanda-ke bazalwane uNkulunkulu lana ekhuluma ngoTimothewu. Ukuthula kubazalwane, la uTimothewu wayekade efundiswa njengoba nathi sizofundiswa ukuthi singobani. Kufanele njengoba sesifundisiwe ingene lento emzweni yethu ukuthi thina singamaHebheru, thina asenzi noma yini, asikhulumi noma kanjani, ukuhamba kwethu kuhanjwa kanjani izinto zasekhaya. uTimothewu laphana Timothewu chapter 6 verse 20 uthi, Timothewu, londa kahle okubekiwe kuwe, ugweme ukukhuluma okuyize nokuphikisana kolokho okuthiwa ukwazi ungesikho. Ukuthula kubazalwane, ukuze sikwazi ukugcina ubuHebheru bethu, ukuthi bazalwane sigweme, kube nezinto esiyigwemayo eziyize ey'bonakala ngathi ziwukuhlakanipha kodwa futhi zibe ziyini, ziwubuwula. Uthi lana bazalwane, londa kahle okubekiwe kuwe. Asikulondeni kahle uma ngabe kufika isikhathi ubone ukuthi ayi ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa nangu usathane engikhathisela ngezinto, thina siyayazi ukuthi siyaphi, siye enhlambulukweni ukuthi ayinakho la ngiyaphazamiseka. Yes, ngiyamthanda uNkulunkulu kodwa sengiyahluleka la. Kukhona lento ezophazamisa ukuthi izwi laNkulunkulu lilondeke kahle. Uthi-ke bese siyagwema ukukhuluma okuyize. Ukukhuluma okuyize sigwema kanjani? Sigwema ngokuthi sizazi ukuthi njengoba singamaHebheru asikhulumi nanoma yini, asikhulumi nanoma nobani, asijwayelani nanoma nobani. Elithi izwi lenkosi enhlizweni yami ngizolonda izwi laNkulunkulu ukuze ngigone kuwo. Ekulondeni bazalwane ila esifinyelela khona ukuthi ngoba khona into engiyilondile iyona le nginqabelayo ukuthi ungabi umngani wakho lo. Noma ngabe kuthiwa into ethi iyazi nje ukuba osibani bekoba ngezinto esibonayo ukuthi njengoba singabantwana sibuye sibe nokuyikhalela kodwa sazi ukuthi no, uNkulunkulu uthe enhlizweni yami ngizolonda izwi. Ngenxa yokulonda izwi alihambisani nobubi lobu bezwe. Elithena izwi lenkosi lana sigweme ukukhuluma okuyize nokwenza engazathi ukuhlakanipha ungesikho, ngoba ukwenza izinto zalelizwe kube ngathi kuhlakanipha kanti akukhona. Kusilidela kuphi? Ekufeni. Kusilidela ekutheni singazazi ukuthi thina singobani. So thina okwethu ukuthi sazi ukuthi sikhonza uNkulunkulu odale konke, odala izulu nomhlaba. Sazi ukuthi empilweni yami noma yini engidingayo uJesu uyangenzela. Noma bangasho ukuthi no, ayi kodwa khona okusheshayo, kodwa mina ngisebenza ngezinto ezisheshayo ngoba ngiyamazi uNkulunkulu wami uyikho konke enhlizweni yami. Timothewu, awulonde kahle. Ngizosho ukuthi asikulonde kahle lokho esifundiswa khona la ekhaya ngoba iyona nsila yethu futhi iyona mpilo yethu. Uma sikuthathile sizohamba ijeni ende, sizohamba singabi luhlupho endleleni, athi umhlabeleli mangibe ngothembekayo ngize ngamhluphi uNkulunkulu endleleni. Uma sizoyibamba lezi zinto ngeke size sibe umhlupho. Silonde nje kahle, kube nezinto esiyigwemayo, siyigweme nje ekugqokeni kwethu, sigweme bazalwane ukuthi thina asijoli, senza impilo yethu. Ukuthi bakhona esikoleni abathi bejola kodwa bebemthanda uNkulunkulu. Uthi uma bahlabelela nje mabethandaza kuyathandazeka nje kodwa abalondile izwi laNkulunkulu, kunezinto ey'minyanisile. So uthi uNkulunkulu thina asigweme ukwenza izinto ekungezona,
Amen bazalwane. Asenzeni izinto zikaNkulunkulu. Yilokho nje bazalwane egameni likaJesu uNkulunkulu engasangasiza. Sibambele ukuthi thina singumHebheru sihlale sigxile kuNkulunkulu sakhelwe kuye. Ngiyathanda la ekwakheleni ukuthi umuntu emesakhelwe nje kuNkulunkulu ingqondo yakhe yonke isuke siyazi ukuthi hayi mina akukho engikwaziyo ngazi uJesu kuphela osindiswayo. Asho njalo izwi lenkosi ukuthi angikwazi okunye ngaphandle kwegama likaJesu Kristu waseNazaretha ongisindisile. Asingakwazi okunye, asingakhaleli ukwazi okunye. Amen bazalwane. Noma abantu bangasho ukuthi mina ngaphuma ezweni, ungakhaleli ukuthi nami ngifuna ukubona ukuthi ezweni kwakwenzakalani. Singafuni ukuba ngoThomas. Asinesekeni nje ukuthi thina njengoba sesingenile siyitholile inhlanhla yokuthi uNkulunkulu unamandla futhi uzosindisa. Nangampela wamukela lokho sizombona uNkulunkulu enza imangaliso ngoba uJesu unguNkulunkulu. Kodwa udinga sizazi ukuthi singobani, sidingane empilweni zethu. Amen. Ngiyacela ke